Sanibonani. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila bafethu. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo kwi-Monday. Thank you so much for being here, watching my videos. Ngamukela ama-new subscribers to this channel. Ngamukela ama-new followers to this channel ku-TikTok. Ngithi thank you guys for being here. Thanks for supporting this channel. Ngicela nalabo abangaka-subscribe but aba-viewer ama-video kule channel. Cela ba-subscribe baphinde bafollowe na TikTok. Ngiyanibonga kakhulu guys. Thank you so much. Kule video ngifisa ukukhuluma ngobaba uFani Masimula. Ngiphinde ngikhulume ngobaba uGeneral Mkhwanazi. Shonje uzokhuluma ngabo general ababili namhlanje. uGeneral baba uMasimula noGeneral baba Mkhwanazi. Sizwile ke emalangeni ukuthi ubaba uFani Masimula National Commissioner wamaphoyisa eSouth Africa. Kuye kwavela izindaba ezithi unikezwe ama-summons noma ubizelwe enkantolo ukuthi ayovela khona kumayelana nendlela asingatha ngayo noma angalandelanga ngayo imithetho ethile. Angiqiniseki kodwa ukuthi yani but engathi into eyifaka phakathi ukukhishwa kwamathenda yini nani ukuthi yena mhlawumbe kunemithetho ukuthi akayilandelanga ngendlela kufanele ukufuna uphendula ngayo enkantolo. Ngoba kufuna sikucacise ukuthi ubaba Masimula hayi ukuthi kuvela ukuthi ubalwa nalabo abayovela enkantolo ngenkohlakalo, cha, kunomehluko. Okwakhe kuzwakala sengathi usolwa ngokuthi angahambisi ngomthetho izinto noma alandele umthetho noma aqinisekise ukuthi umthetho uyalandelwa. Ake ngiyibeke kanjalo. Akaqinisekisanga ukuthi umthetho uyalandelwa, okwenza ukuthi-ke ekugcineni kugcine kwenzeka amaphutha amaningi, kwaba nokuganga nenkohlakalo ngenxa yokuthi yena ubaba Masimula National Commissioner wamaphoyisa azange abe nokuqinisekisa ukuthi imithetho ilandelwa ngendlela. Ingathi into kanjalo but sizozwa kahle mangabe selungena enkantolo udaba lwakhe ukuthi empeleni kahle kahle luhamba kanjani. Iqiniso ke lokuthi akachajwa. Masithi akachajwa sisho ukuthini? Sisho ukuthi njengamanje akabekwa icala ngokuqondile, ngoba siyazi ukuthi mangabe kuthiwa you've been charged, kusho ukuthi usuke usubuziwe ukuthi uyalivuma yini noma uyaliphika icala. Kusazokwenzeka enkantolo lokho mangabe kuwukuthi uyachajwa. Into nje kwamanje eyokwenzeka ukuthi usayophendula enkantolo ngemibuzo ethile mhlawumbe ayobe ebuzwa yona but ngokwazi kwami nangokuzwa kwami akunacala njengamanje abekwe lona. Yebo, angazi noma ngiqonda kahleni kodwa mina ngiqonda ngaleyo ndlela. Mhlampe nawo kuma-comments ungayibhala ngendlela oyiqonda ngayo. Makuwukuthi ngine-mistake le ndlela engikhuluma ngayo ngalolu daba ungilungise, ukhululekile ukwenza lokho ngoba le channel is about that, to build each other. Sifundisane ngezinto okufanele sizazi ngaleli zwe. Okungijabulisile-ke futhi-ke ukuthi ubaba uGeneral Fani Masimula uye wenza isithangami ebambisene noNdunankulu wase-KZN noma uPremier wase-KZN ubaba uMphemba ubaba uNtuli. Lapho bebazo-introduce khona izindaba ezithi u-KZN Commissioner wamaphoyisa ubaba uGeneral Mkhwanazi isivuseleliwe inkontileka yakhe noma i-contract yakhe again ukuthi aqhubeke kulesikhundla sokuba u-National Commissioner, ukuba KZN Commissioner wamaphoyisa. Zinhleke lezo ndaba. Engicabanga ukuthi i-KZN izijabulela kakhulu futhi lezo ndaba. Engicabanga ukuthi ne-South Africa izijabulela kakhulu lezo ndaba. Ngoba uma ungakhuluma ngobaba uGeneral Mkhwanazi uma kuvela izindaba ezinjengalezi ngaye ukuthi uyaqhubeka emsebenzini wakhe,
Angicabangi ukuthi kufanele lokhu kujatshulelwe i-KZN kuphela ngoba ubaba uGeneral Mkhwanazi amagalelo akhe abonakala ngisho kwamanye ama-province out of KZN. Sikhuluma nje ngoMadlanga Commission abaqhubekayo manje nabo-ad hoc committee abaqhubekayo ePhalamende ingenxa kababa uGeneral Mkhwanazi oCommissioner wase-KZN, but amagalelo akhe ashaya kuze kuzwakale lonke izwe. Therefore sithi sikushayela izandla-ke lokho ukuthi i-contract yakhe ivuselelwe, uzoqhubeka omunye u-5 years as the commissioner yamaphoyisa e-KZN. Iy'ndaba ezinhle kakhulu lezo-ke. Ukuchazile-ke undunankulu wase-KZN ubaba uNtuli ukuthi bekubaluleke kakhulu ukuthi ivuselelwe i-contract kababa uNdonga ngoba amagalelo akhe asebonakele futhi abantu bayamthemba kakhulu, not just ordinary South Africans but even amaphoyisa ngokwawo, amaphoyisa aqotho ayakudinga ukuthi ubaba uGeneral Mkhwanazi aqhubeke esebenza njengokhomanda wawo, ikakhulukazi e-KZN bayamhlonipha kakhulu. Ney'gebengu zazi kahle ukuthi masikhuluma ngoGeneral Mkhwanazi sikhuluma ngobani, okusho kona ukuthi nazo ngeke zenze nje noma kanjani ngoba mhlampe ezinye beseyithandazela ukuthi ayingavuselelwa le contract yakhe, zishaye phansi-ke kwashunqa uthuli ngoba naku ubuyile uyaqhubeka. Iy'ndaba ezinhle kakhulu lezi esiyincoma kakhulu. So-ke ubaba uMkhwanazi kuyofanele ukuthi i-South Africa yazi ukuthi he's not just a policeman, he's not just a police nje. Yingakho ngenza le video ngoba ngifisa ukuthi kube nomlayezo la engodluliselayo kunoma yimuphi umuntu nje okuwukuthi kuyenzeka alalele ama-video ami kule channel. Ngifuna ukusho lokhu umlayezo engiwuletha kumaphoyisa ase-South Africa ukuthi wemaphoyisa ase-South Africa nonke ngothilweni, ngicela ukunazisa lokhu ukuthi uma ngabe ufuna futhi ufisa ukuthandwa abantu base-South Africa, uma futhi ufisa ukuthenjwa ngabantu base-South Africa, uma ufuna futhi ukwenza kahle njengephoyisa, ungaphambukiswa noma ungadukiswa, nasi isicelo engisiletha kuwe. Ngicela ukuthi as a policeman or policewoman, zama ngako konke okusemandleni ongakwenza from now on ukuthi uthole, zabalaza, akuzabalazele ukuthi uthole ubaba uGeneral Mkhwanazi ukuthi abe yimentor yakho. Once waba ngaphansi kwe-mentorship kababa uMkhwanazi ngandlela thile, uma nje kunezinto ey'thile ongayiqondi kahle emsebenzini wakho njengephoyisa noma ezikwenza ungabaze ukuthi ingabe wenza into e-right yini, kuzobe sure sesingasho thina ligcwala umlomo sithi hamba kubaba uNdonga, hamba kubaba uMkhwanazi, sondelana nobaba uMkhwanazi. Makuwukuthi awukhona ukusondelana nobaba uMkhwanazi, sondelana namaphoyisa akholelwa kubaba uMkhwanazi. Amaphoyisa afana nabo baba oFani Masimula lapha, obaba oKhumalo lo phethe i-intelligence, uGeneral Khumalo nabanye abakholelwa kuNdosi. Sondelana nalabo bantu. Zama ukusondela kuwo wonke lamaphoyisa aqotho, lamaphoyisa lawo okukhulunywe kahle ngawo kuMadlanga, awuzamile umzamo ukuthi kuliwe nenkohlakalo nobugebengu. Yiwona amaphoyisa lawo okufanele ube close nawo wena phoyisa, uma ufuna ukuthandwa yithi ne-South Africa yonke, uma ufuna ukuhlonishwa yithi ne-South Africa yonke, uma udinga i-praise. Akusizi ukuthi kube namaphoyisa azizwa enomona noma ne-jealous uma esibona sipraise uMkhwanazi. uMkhwanazi akenzi ngamuthi, General Mkhwanazi akenzi ngamuthi, akenzi ngamuthi. Ulalela unembeza wakhe, akaphikisani nonembeza wakhe ubaba uGeneral Mkhwanazi. That's what I've learned about him. Ungumuntu olalelayo unembeza,
akusiyo umuntu ongamkhohlisa noma kanjani, akusiyo umuntu ongamenza angene ebugebengwini kalula nje, ngenxa yokuthi i-nature, lento engokwemvelo eyafakwa umdali ngaphakathi kuye ebizwa ngonembezo yayilalela. Indlela engimbuka ngayo mina. Uzwa nendlela akhuluma ngayo. Isigebengu sinyanya kabi. Umuntu ophula umthetho umnyanya kabi. Futhi unesibindi sokuthi akuveze lo. Uyena muntu ke lo okufanele lonke iphoyisa lase-South Africa. Lonke iphoyisa lase-South Africa elifuna ukwenza kahle. Lifunde kuye. Akudingeki ukuthi uze ube nenamba yakhe noma ube nama-contact details kaGeneral Mkhwanazi, no. Ngena uresearch ngaye. Ubuka ama-video lapho ekhuluma khona. Ubuka imisebenzi ayenzile. In that way uzoyithola le mentorship. Uthole indlela acabanga ngayo njengephoyisa, ukuthi ucabangani ngaleli zwe. Phela wona nje obuyiphoyisa awufani na wonke omunye umsebenzi, ugade izwe, uvikela izwe. Yingakho kufanele ukuthi ube ne-knowledge e-deep ngezinto ezingalungile kuleli zwe, bese ukhona ukuthi ube nendlela yokuzitheklisha noma ukudila nazo. Yilokho akwenzayo uGeneral Mkhwanazi. Ngaphezu kwalokho, uba uGeneral Mkhwanazi is well qualified, is well trained. Yayibona? Yeah, unama qualification, ufundile. ISouth Africa imqeqeshile, ispende imali enhle kuye ukuthi abe yilento ayiyona nje. Hlukeka amaphoyisa amaningi, ufunde uneziqu ezinkulu kakhulu ekufundeni. Enokuhle nakakhulu iziqu zakhe lezi. Asizazi thina abanye, kodwa siyazibona endleleni enza ngayo umsebenzi ukuthi uneziqu lo futhi uyayisebenzisa. Akiphele lento yokuthi uhambe uyofundela ukuba iphoyisa, ubuye nje empty. Ubuye nje ugange, wenze lento le okufanele uyolwa nayo ebizwa ngobugebengu, thole seyenziwa nguwe. Hamba ufundele ukuba iphoyisa, qeqeshela ukuba iphoyisa, ubuye ulwe nobugebengu kule country. Yiloko nje engithanga ukucele namhla kule video. Nangu baba uGeneral Mkhwanazi ivuselele inkontileka yakhe ngaphandle kwenkinga. Uzulwelwa uPremier wase-KZN ngoba naye uPremier abona ukuthi uMkhwanazi vele abantu bazomdinga abuye back. Even if bengathi uPremier uNtuli eKZN akasithathe isinyathelo sokulwela ukuthi ivuselele inkontileka baba uMkhwanazi, KZN people would have done the same. Bebazomlwela uGeneral Mkhwanazi ukuthi abuye aqhubeke inkontileka yakhe. Kukutshelani ke lokho? Ukutshela ukuthi uMkhwanazi uyintandokazi yabantu base-KZN, uyintandokazi yabantu base-South Africa. Nawe ungaba intandokazi yabantu beprovince osebenza kuyo nabantu base-South Africa. Ngokuthi nje wenze exactly njengoba kwenza uGeneral Mkhwanazi. Ayenziwanga muthi. Ukuthi nje ube qotho ulalela unembeza wakho, wenza umsebenzi ufundele noqeqeshelwe. Unganqeni futhi ungasabi ukumela lelizwe. Ngoba yiloko vele uqashelwe kona nokuholelayo, uholela ukuthi uvikele lelizwe. As a policeman or woman, always know ukuthi isalary yakho mayingena ingena ngoba kunento ethile oyenzile ukucontribute ekuvikelweni kwalelizwe. Ungadli nje imali ungenzanga umsebenzi. Kuwe sina kakhulu ke uma sodla nemali yigebengu, udla nemali ekhohlakele, imali engcolile. Umlayezo wami ozakini maphoyisa, nangu uNdonga, nawe usengenza usengaba kule position uNdonga kuyo. Futhi uNdonga uyakufisa ukuthi amaphoyisa wonke afane naye, futhi enze nakakhulu nakangcono kunaye. Uyambona uReady ukuthi alekelele amaphoyisa akudinga ngempela nakufisa ngempela ukuba amaphoyisa aqotho. Ngiyayibamba la. Angifuni ukwanda ngamazwi. Angigeqa amagulu engathi ngiyemuka la. Ngidlulisa nje umlayezo othi maphoyisa onke ase-South Africa, take ubaba uNdonga Mkhwanazi as your mentor. Funda kuye. Funda kumaphoyisa aseduze kwakhe, amkholelwayo noma akholelwayo kuye, namsupportayo kule journey yakhe yokuthi lelizwe libuye lihlonipheke, namaphoyisa aseMzansi ahlonipheke. Ukuze nawe uhlonipheke kufanele wenze ngendlela enza ngayo uMkhwanazi.
uzihloniphe wena kuqala, ulandele umthetho. Umfoka Mkhonza lo, ngiyanibonga kakhulu bafowethu ngendlela enisaphotha ngayo. Ngicela niqhubeke nishare and subscribe, nenza konke ukusaphotha le channel iye phambili. Thank you so much. Sohlangana kuvidiyo elandelayo. Ngiyabonga.